ubuye. Yazi phela bese ngikhathazeke kanjani ngawe. Hey nkosikazi. Nakumina nje bekungekho lula ukuthi ngilale phela ngaphandle komndeni wami. Hayi. Hawu, esho ukuthi le mvula beliyihlaba ngampela hayi mase kunje. Ya lona baba bekunetha ngampela. Njengoba ungibona nje ngisabhizi ngithi ngiyaqoqa. Hayi, kulungile wenkosikazi. Manje baba awungitsheleke ugcine kuhambe kanjani phela izolo ukuyozama lapha ematohweni. Khona ngihambile nkosikazi kodwa nje ayikho into enginika ithemba lokuthi ngingase ngiwuthole la msebenzi. Kanjani manje baba? Phela sesiside lesikhathi uhlela ekhaya ungasebenzi. Hhayi makaThando, asihlale ethembeni. Mhlawumbe kuzolunga nje ngelinye ilanga, singaxhamazeli. Hayi cha phela baba ukuthi ngisho njalo ngoba nokudla la endlini sekuqala ukushoda impela. Eh ngizobona ukuthi sizodlani kulesikhathi lesi nje okwamanje. Hawu, uyazi ngihlangane nomunye umngani wami phela njengoba ngingalalanga la ngilale kuyena laphaya. Kunenye into nje angitshele yona ejule kabi. Into ejulile. Ngabe yini leyo? Khuluma phela baba ngilalele. Uthena phela kunenye inyanga engasenza sicebe ngokukhulu ukushesha lokhu. Sicebe. Kanjani manje? Phela akabange phela esesangitshela isitori sonke. Kodwa mhlawumbe mina nawe mangase sivuke siye kuyena singafike sizwe le thina mathupha. Hayi, uqinisile-ke ngalapho baba. Kuzofanele siyele thina mathupha. Mhlawumbe nje ngasitshena nanokuthi ingani izinto zethu yibheda kanjena nje. Ya. Hawu. Hawu sawubona baba. Ndodakazi. Wamuhle ekuseni nje abantu bevuka kuyiwaphi? Hawu baba uma usengithumile cabanga. Ngisaya estokfeleni ungibona nje ngiyaphuthuma. Hawu! Konje isitokfela nkosikazi? Yebo baba isitokfela. Heni. Nawe kodwa nje uyangixaka. Kuze kube lesikhathi wena usala, uma ucabanga ngokubuya nini? Hawu ma. Ngizosheshe ngibuye. Anisho-ke vele nobaba. Yini le kade nikhuluma ngayo la endlini? Hayi Thando, besikhuluma nje iy'ndaba zabantu abadala sinoma wakho la. Akukho okutheni. Hey, ayi okay. Awuthi nginishiyeke-ke mina ngiphuthume nje esitokfeleni. Hayi. Hayi, sheshe ubuye ke ntombi. Alright ma, ngiyanithanda njalo. Bye. Kulungile. Eh, makaThando, awuqhubeke nawe uthi uklina la. Hayi baba, manje ubucabanga ukuthi siye nini-ke kule nyanga le obukade ukhulume ngayo? Cha phela ngicabanga ukuthi sivuke kusasa. Untaba kayikhonjwa lo uThando uzobe phela esesikoleni. Ya, hayi uqinisile baba. Ngiyezwa mina. Shuthi-ke sesovuka kusasa-ke sibangise khona. Awuzwa inkosikazi wami omuhle. Hayi awuthi uqina la. Hey phela ngilambile. La fana ungincishile ukudla lapha. Hawu Hey. kodwa. Usungenzele nokuya ngase ngasethunjini eh. Ululeka baba ngizokwenzela. Manje qeda. Hey. Yeah. Vandag ngiringa nomhlaba mathupha ngifuna ungibeke sengikhathele imibono ehlukene please mhlaba ngixoxele ofuna imvula mlomo uzoyithola sonela ungihlebele asixoxe njengamadoda khuluma ndoda ngilalele Vandag ngiringa nomhlaba mathupha ngifuna ungibeke sengikhathele imibono ehlukene please mhlaba ngixoxele ofuna imvula mlomo uzoyithola sondela ungihlebele asixoxe njengamadoda khuluma ndoda ngilalele mhlaba bra wam namhlanje asihlale phansi ngifuna sixoxe kahle njayam angi-understand ngithatha ungibeke cathi ungivulele isifuba ungenze ngibone ungikhanyiseleke kuyakunika kithuba vuma kanjani ingane zomama bezenza kanje uthula uthini sibulalana sodwa wayo makhosi Siyakhuleka emakhosini. Sawubona makhosi. Yebo ninjani kodwa? Hayi siyaphila. Singezwa kuwe. Hawu njengoba ningibona nje ngiyaphila. Anihlale nodabeni yini leli esingawo la? Hey makhosi. Ezinsukwini ezidlule ngike ngahlangana nomngani wami la. Ube esengiyalela ngawe ukuba lolu sizo esidingayo la sinonkosikazi singafike silithole kuwe. Ake khulekani-ke. Ayikho nje into ehlula amashayabhuqa. Anike nintsheneni. kahle kahle ukuthi yini eniyifunayo. Eyi, makhosi, sekuphela iminyaka eminingi hlupheka, sizama, kodwa akukho nanokukodwa nje okulungayo. Oh, nifuna ukuthi nginibhekele ukuthi yini le evale inhlanhla zenu? Hey makhosi. Kahle kahle la sinonkosikazi sifuna ukuceba sibe nomnotho imali. Oh, sengiyanizwa-ke. Nifuna indlela esheshayo empumelelweni. Makhosi. Kuzomele nilalelisise kahle-ke manje. Yabo le ndlela le nifuna ukuyithatha manje, akusekho ukubuyela emuva. Eyi, hayi. Kanti khuluma makhosi kulungile. Singenza nanoma yini. Hhayi-ke, okumele nikwenzeke, kuzomele nithole igazi lenu. Lo muntu ongakaze lala nomuntu wesilisa. Hayi. Makhosi, uqonda ukuthini uma uthi ufuna igazi lethu? Angithi manje nithi ufuna ukuceba. Kuzomele ukuthi ninikele ngegazi lomuntu ongakaze alala nomuntu wesilisa. Hayibo, Makhosi. Uyedwa phela thina umuntu oyigazi lethu ongakaze alala nomuntu wesilisa. Manje ngaloko ngabe uqonde ukuthi kumele sinikele ngengane yethu? Awu ke kungcono uyangizwa ukuthi ngithini. Hayi nkosikazi. Nkosikazi uqonda ukuthini? Ufuna ungitshela ukuthi uyivuma yonke le nsambatheka le? Baba kuyaphoqa ukuthi simlalele lo muntu. Angithi siyayifuna nje le mali. Never nkosikazi, never nkosikazi. Uthando ingane yami yodwa enginayo, ayikho enye. Hayi ngeke ngiyanqaba le nto. Hayi, cela ningihambeleni-ke bengazazi sizokwenzani la. Hayi ngeke nkosikazi ngamane sabe. Hayi thula nkosikazi thula, thula nkosikazi thula. Asambe. Hayi ke, Hayi. sengiyobuya mhlazane sengizazi ukuthi ngizofunani la. Aningiphumeleni. Nginengane yodwa mina. Hayi nkosikazi, hayi ngeke ngeke. Hawu, Kodwa hayi baba. hayi hayi nkosikazi. hayi. Baze bangibhedela abantu. Hey. Hey. Hayibo wena Thando mngani wami awume lapha. Hayibo mngani, u-right? Ngiyaphila mngani wami njani? Ngiyaphila chomi. Hayibo uphuma phi ngala? Ngiphuma esitolo mngani wami kade ngisathunyiwe. Hayi ngiyakuzwa chomi. Manje awusho mngani wami uya emhlangeni? Hayibo chomi, yonke emele ngabe uyayibuza leyo. Emhlangeni ngiyaya and futhi nezinto zokugqoka khona sengiyithengile. Hayi usho ukuthi kuzobe kubukwa thina-ke chomi ngoba nami sengithengile sengilungisile nje manje. Yazi chomi kodwa ku-right ukuthi siy'phathe kahle kanje. Awuqinisile mngani wami yazi ngoba yazi esikhathini samanje nje kuyaphithizela oh yabo ontanga bethu bashaya ngengane ya-two manje yabo lento esenzayo i-right. I-right chomi. And-ke mina-ke chomi ngiyoze ngiyoyivula emshadweni. Mina nje ungibona manje za-21 ngizobe sengiqedile kunini. Chomi Ngiyakhala mngani wami, 21. 21. Chomi oh ngizokubona yazi ngisafuna ukuphuthuma la ekhaya. Ngizokubona sisesikoleni. Alright mngani wami ayikho inkinga ube right. Sharp. Hawi. Awe hey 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 kazi. Hamba kanjani baba? Nazo nazo nazo. Sanzo. Hey, wethemba bafo. Kanti sonke lesikhathi mfethu uthuli nendaba ekanje awungitsheli ngani ukuthi lento le inzima kangaka? Hayi bo. Kanti ifike yathini le nyanga? Bafo, leya nyanga mfethu ithena kumina ukuze into zami nonkosikazi ilunge. Kumele sinikele ngengane yethu, uthando yona yodwa bafo. Imali. Wena ubocabanga ukuthi kuzoba lula vele ukwenza lento. Ya, bengingazi wena bafo ukuthi ngeke kube lula kuzoba nzima kodwa hhayi ngalolu hlobo lolu bafo. Yabona bafo, into engizokutshela yona mina ukuthi kulele kuwena ukuthi uyafuna yini ukuthi ube nemali noma uyimisele ukuphila le mpilo impilo yakho yonke. Ya, khona uqinisile mfethu. Nami mhlambe ngigcine sesengiya ngokuphila ngokucela kubantu yabo, senginemali yami yabo. Eyi, uyazi khona into engifisa ukuthi ungisize ngayo la. Yini loyo? Eh, yazi phela mfethu leya nyanga leyana ithena phela ukuze nami ngibe right ifuna imali engango-15 k and inkabi yami uyangazi-ke mina ngisebenzi lowo mali anganothi ngingathi kwebani asabelephi ukuze ngiyithole yabo so bafo bengicela ukuthi wena ungiboleke bafo ey'malini zakho mina ngiyothi uma sengimnandi ngizokubuyisela bafo. Eh kodwa kulungile. Njengamanje usuyakhuluma. Ngizokuboleka le mali ngoba ngiyazi ukuthi isazobuya yonke vele. Hawe ma, usakhumbula kodwa ukuthi iyona yiphi le nyanga esikuyona? Hawu. Mntanami ngiyakhumbula. Kungani wena ungikhumbuza lokho-ke? Ukuthi ma anginayo imali yokuhamba yokuya emkhosini womhlanga. So besacela bandla ma ungiphe imali yokuthi ngihambe. Eyi, Nothando mntanami, ngisazozama ukukhuluma nobaba wakho bese yena ngiyamuzwa-ke ukuthi uthini ngale ndaba. Okay ma, ngiyakuzwa. Hewu. Hawu. Nawu madoda lo mndeni wami omuhle kangaka engiwuthandayo. Ya. Hawu. Hewu. Sawubona baba. Niyaphila-ke kodwa. Hhayi, yebo siyaphila baba. Hhayi, kulungile-ke. Eh. Hawu, nahlala kamnandi kangaka namhlanje, nacwalana yini, siyaphuma yini? Lutho baba. Akiwa ndawo baba, phela ukunakekela nje indodakazi yethu esiyithandayo, nawe uyazi. Hawu. Hayi, ngizwa kahle nkosikazi. Eyi, wafika kahle phela baba. UNothando la ubesasho ukuthi ucela imali yokuthi ayekwazi ukuthi aye emkhosini womhlanga. Njengoba wazi-ke phela baba ukuthi umntanethu usayiphethe kahle. Ew, umkhosi womhlanga. Ey, awusho mntanami leyo mali ifunakala nini? Khululeka baba. Kusakujana nje ukuthi ifike usuku. Ew, hhayi. Khululeka ndodakazi yami, ungakhathazeki. Ubaba nje uzokwenza ngokusemandleni ukuthi uyayithola leyo mali. Ngiyabonga kakhulu baba. Hhayi ndodakazi, awuthi ukushiya-ke sinoma wakho la sisithi phela ukukhuluma iy'ndaba zabantu abadala. Yebo baba, ayikho inkinga. We nkosikazi, uyabona kodwa mama ukuthi isimo kunokuthi sehlele siyenyukela manje. Ey baba, ungalisho uliphinde lelo. Kwayona nje le mali efunwa le ngane, umuntu uzoyithathaphi? Ih. Uyazi kade ngicabanga la. Ngacabanga ngalento esasitshelwe leya nyanga leya. Hawu baba. Manje ucabange wagcinaphi? Nkosikazi, ngicabangile phela ukuthi kuzomele siyenze lento esisitshela leya nyanga leya. Phela siyayidinga le mali. Hayi, kona ngalapho-ke baba, kuhle masuvuma uqinisile. Kumele senze lento. Phela akwazi ukuthi umuntu angahlupheka aze afe. Hayi, nkosikazi, ngampela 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 kuzomele sinikele ngenganyethu. Kona kuyaphoqa impela baba. Kungcono-ke kodwa uma sesivumelana ngayo yonke le nto. Shuthi nje sivumelana ngakho konke. Kuzomele sihambe-ke siye kuyena lo baba. Hayi, kuhle-ke nkosikazi uma sesivumelana. Engathi nje singahamba nje kusasa nje lokho okusayo. Hhayi, yebo baba kuyezwakala. Shuthi sesizohamba-ke. Uzwe. Hey, hawu. Seniphinde ngabe ngoshesha kungaka. Asithembe ukuthi manje sengiyazazi ngizokwenzani. Kunjalo makhosi. Sinonkosikazi la sesicabangile sahlanganisa amakhanda sabona ukuthi kungcono siwenze lo msebenzi lo esasivumelene ngawo. Manje imali yami-ke le esikhulume ngayo nikhona? Kanti-ke nemali yakho-ke sisebenze nje ngokukhulu ukuzimisela sinonkosikazi lapho ukuthi siyihlanganise ikhona. Hawe. Shuthi-ke ke awuqali umsebenzi. Sizokwenzani-ke lokhu makhosi? Hayi. Ngicela ukuthi ningalisise kahle. Kuzomele ukuthi ngale nkathi nibulala indodakazi yenu, thatha igazi layo nilifake esitsheni kanye nalo muthi lo. Nizobe nigqiba lapha egcekeni lenu. Niyobe seniceba impilo yenu yonke. Ayi, kulungile-ke makhosi musho njalo. Sokwenza nje thina njengoba usushilo. Sizimisele makhosi ngokwenza lokhu. Nathi sifane nabanye abantu. Siyeke phela ukuphila ngokucela sinonkosikazi. Yabona-ke uma Ningayenzi leyo nto le ngishoyo. Niyohlupheka impilo yenu yonke. Okuzobe kukhona kuyophela. Kuyofana nokuthi kade kukhona kuzobe kungekho. So ngicela nilalelisise kahle. Niyenze le nto engishoyo. Hayi, kuyezwakala makhosi. Siyabonga kakhulu futhi ngokuthi uphinde usize. Siyabonga. Hey. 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 Avaleliswa yena. Valeliswa. Valeliswa. Awemuzi mngani wami. Hayi ngeke bafo. Hey. Asithi ukuphumula phela kancane. Hawu. Siyahamba isikhathi. Kanti sekufa umuntu. Hey, ngeke mngani wami. Hey. Hayi muzi mngani wami. Uyimisela ngempela ukuyenza lento le. Kuyangiphoqa baba. Njengoba ngikutshela nje unkosikazi wami uthembele kumina, imina-ke manje ngithemba lakhe. Hey bafo. Mina ngiyayibona lento yakho ukuthi hayi. Uyimisele ngempela. Kodwa ke bafo ungayisoli ngayo yonke lento oyenzayo. Ngeke ngiyisole bafo. Uyazi nawe ukuthi indoda indoda ngey'nqumo zayo. Kodwa phela bafo akushintshi ukuthi le ngane indodakazi yakho. Kumele wenze into onesiqiniseko sayo. Mina bafo ngizokweseka kukho konke okwenzayo. Yabo umuzi mngani wami. Mina ngeke ngikulahle mina. Ngiyofa la ufa khona mngani wami. Noma yini ozoyenza mina ngizobe ngikhona. Ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa. Manje inkinga la phela kusukela sisakhula besindawonye mina nawe. Asikaze senza umcimbi oserious kanje. Inzima le nto le. Kahle wena muzi mngani wami. Mina nawe sekudlule entweni enzima kabi kunale nto le. Kodwa-ke ngiyakuzwa phela kufani phela indodakazi yakho lesuyigqiba njengamanje. Yazi wena Phithi bafo. Awu understand. Yabona Phithi lana mfethu, eyi kunzima futhi. Inhliziyo yami angazi ngathi ihlukene phakathi. Angikazi-ke kunkosikazi wami-ke yena. Bekufuze ngabe nginaye la kodwa manje uhlulekile ukuthi afike la. Yabo? Ngizofika naye sengifika naye ntambama. Lento le ngifuna sishaye ntambama. Hhayi mngani wami ngiyakuzwa mbuzo. Ngizobe ngikhona mina, ngizokweseka futhi. Eyi kodwa nomkakho unesibindi. Engaze vume ngendodakazi yakhe. Hhayi kodwa phela-ke izinto zomhlaba injalo. Ake Inhlupheko. siqhubeke nomsebenzi. Inhlupheko ingakwenzisa noma yini isifikile. Hayi bafo. Ngeke uyiphikise. Nawe ngelinye ilanga mhlawumbe kuyokulandela lokho. Hayi bafo angazi. Kuyobonakala khona. Detective Xho, uyabona kodwa le nto lena yokubulawa kwey'ngane lana nokulahleka kwazo isiqala ukudlondlobala manje. Detective Ngcobo, ungasho uphinde lelo ngoba laba bantu laba abafuni ukuphela. Hey, lokho-ke kusho ukuthi thina singamaphoyisa manje kumele singenelele kakhulu nomphakathi kule nto le ukuze izophela. Detective Ngcobo, Ungakhathazeki. Siyothola lesi gila mkhulu. Hey, lokho kusho ukuthi phela kumele sikhuphule amasokisi manje nangaze kufa abantu abaningi lapha ngaphandle. Yazi detective. Mina nawe kumele sibe babili kule nto le. Ngoba uyazi amaphoyisa ayasebenzisana nawo lezi gila mkhulu. Eh, lokho kungosayitsheni. Hey, ungasho ukuphindele. Okusho ukuthi phela wonke umkhondo esiwutholayo noma nje i-information encane ihlale phakathi kwethu odoti phela lezi zinto Detective Ngco, ake ngithi ukuphumela la ngaphandle. Ngithi ukuyoqalaza umkhondo. Mhlawumbe ngingawuthola. Hayi ngiyakulandela khona manje ke nami ngiyakulandela nje. Eh. Eyi, Isiyobonana-ke madoda. hawu uqeda leli khofi. Hhayi-ke ngiyakutshela-ke nkosikazi, umntwana wethu lo uThando kuzomele sheshe simlungisele into zakhe. Ya ngokukhulu ukuphuthuma lokho. Hawu yazi ngisalapho. Uthando khona la esifuna ukuthi usiphelezele la sinoma wakho kusasa siye khona. Khona nje into encane esifuna ukukhombisa yona. Ngempela ma. Yebo njalo. Hayi ngiyathemba ukuthi uzoyithokozela ndodakazi. Eh anizumnyakaza kahle futhi anitshongibanga nomsindo. Ngalifuna ngachitheka igazi la. Wena baba. Sesenzeni Cela uthule, ungaphenduli. Cela uguqe amadolo la phansi. Angizile ukuzofuna into eningi la ekhaya. Ngizofuna nentombazane. Hey mama, cela umdedele ewena. Umbange umsindo. Wena baba, ungalingi ungenza umsindo. Khuleka mina ngithuli ngithuli. Wena sukuma njengamanje. Fusek, ungangiboshela isikhathi wezona. Uzana fusek. Hey wena, ungabe fusek, wabanga umsindo uqhumisa ngenhlamvu yezwa. Qhumisa ngenhlamvu. Hey fusek kani. Yabona sami kufanele amaphoyisa. Ngizobuya la, ngizokubamba one by one. Wena fusek. Nathando mntanami. Man. Hey thula wena. Fusek. Baba ingane yami. Khuleka nkosikazi. Mntanami. Mntanami baba. Mntanami ngeke. Phansi amaphaphu nkosikazi. Hawu uyabona umlisa lo umpisi lo lokhu manje lo umpisi igama lakhe. Uyena phela lo engikhulume naye mina ukuthi akumele afike athathe uthando la ahambe naye. Kungabi phela ukuthi mina nawe manje sesizohamba naye uthando. Kuzosinda lokho nkosikazi. Kodwa baba ubungangitshela ingane-ke noma isemini ungitshela ukuthi kuzofika umlisa. Manje nje bese vedana etheleka nje kanjena. Ayi nami phela nkosikazi. Hayi baba, hayi hayi. Njengoba ngicabanga nje. Kodwa yazini kusasa ekuseni kumele sivukeke siye laphaya. Umpisi ke sizomfica khona-ke endaweni yesigameko. Oh uzobe emphethe vele. Sengikhulume nje naye ngahlela yonke into. Hawu baba, cishe ngafa phela mina. Hayi ngiyakubona baba baba sisephezulu. Hawu bekumele ngenze njani? Kanti ngubani mina? Hayi. Kodwa kusho njalo-ke baba ngiyezwa. There's something I got to say, but I can't get it out. Sometimes I wanna scream it out. There's no way to shout out loud. My pen can't write no more. My time is running slow. My paper is written gold. Down with the river, I got to flow. Yo uthule wena man. Iyazi uyanginyanyisa wena. Nango la sebefikile. Sebefikile obani manje? Fusek man. Nangu lo muntu. Ake neze ngisheshiseke nginalo ilanga lokho mina. Ayimuzi mfana bethu. Nangu ke lo muntu lo. Hayibo mama nobaba. Thula wena. Nawu umsebenzi. Sengiwunika ezandleni zakho. Kwenzakalani lana? Nothando mntanami, kuyaphoqa ukuthi usiyenze lento. Nathi ayikho into esingayenza. Kodwa engifuna ukwazi mntanami ukuthi siyohlezi sikuthanda. Ma ngizongibulala yini? Baba. Isikhathi baba. Baba. Nothando, ndodakazi. Uyazi ukuthi baba uyakuthanda kakhulu. Kodwa lokhu kumele sikwenze manje. Akusekuhlehlele emuva manje. Ah, hayi. Akusekho ukuhlehlele emuva bafo. Okwenzile usukwenzile, asiqibe lo muntu lo. Nkosikazi wakho awuzama ukumbeka eceleni uthi hey anginalo ilanga lokho mina. Azama ukuqula lo mphefumulo lo. Manje igazi ukuthi uyalifuna uzolithela kuphi? Ndoda asekho isikhathi sokukhala bafo, asiqibe lo muntu lo. Bam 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 bam. Ngimbamba kahle kanje bafo. Igazi bafo. Vele bafo. Qale lapho ngefosholo. Awumboza, awumboza. Awumbhozi. Zama ukumbhoza. Thula nkosikazi. Hey, qhiba baba, qhiba. Qhiba. Ucingo bo. Njalo ebusuku ey'ntatha ngiba nohambo engilithathayo mase ngibuya ngakusasa kuba nomphakathi okhalayo mande ngiphume la ekhaya kunalento abasala nayo ebisidumbe esimnyama esithi impethu namalulwane inkukhu ezimnyama namakhanda amagundane lolu hamba ngisalithanda lo sathane ongigqugquzelayo kulo mkhathi akumnandi ngisetshenzisela ukuchitha igazi kuney'dumbe ezinqwabe zashona ingasanamagazi leli zinye engilifakile liney'nombolo ey'ntathu namadijitha kulezinye iy'namba zami zomkhathi kuneningi elofakile lisanokuningi elingakwazi buza mina bangenile kuzo ley'thupha ey'ntathu. Sawubona ma, unjani? Hawu, nasiphi mntanami? Uyaphila kodwa? Ngiyaphila ma. Hhayi kuhle-ke uma uphila. Uyazi phela khona into engike ngayitshelwa uNothando la, wangitshela ukuthi niyahamba nemhlangeni. Yebo ma, kunjalo siyahamba nje nami ngiyahamba. Hhayi, into enhle leyo bantu abami, niqhubeke nje niy'phathe kahle kanje. Hhayi khululeka ma, soqhubeka siphathe kahle. Hhayi bo ma, manje wawusuyithuma yena uNothando uphi? UNothando ngikhethe ukuthi ngimhambise nje kule ndawo le, akathi nje kuyovakasha lapha komalume wakhe kancane. Hhayi ngiqala ukuthuka-ke manje ma ngoba phela uNothando umngane wami omkhulu usengahamba nje engangasanga. Ayi, ukuthi nje kubedane kwaba yinto ephuthumayo. Kwase kuyamphoqa ukuthi asheshe ahambe. Ukube yena ubazi kahle kahle, bezosheshe nina anazise le ndaba. Hhayi ma ngiyakuzwa, inkinga ma ngimfonela ngimtholi. La khona inethiwekhi iyahlupha, yingakho nje ungamtholi emafonini. Wena ma ugcinile nokukhuluma naye. Hawu kodwa mntanami, imibuzo emingaka? Hhayi hhayi hhayi. Ngiyaqiniseka ngawe usuhamba kahle. Ngizobuye ngikubone ungikhonzele kuma wakho. Yebo ma. Hawu. Uthanda. Suzavuka. Hayibo. Ngifunani lana mina? Hey, yazi bengithi ngiyokha imithi nje mina le ehlathini. Okuyilapho engikuthole khona ugqitshiwe. Hayibo. Ngifike kanjani ngempela la? Okuyinto nami engiyibuzayo ukuthi bekwenze njani ngempela ngize ngiyithole nje sengiba lo mgodi enguthola ugqitshwe kona. Ngabe ungathanda ukungichazela nje ngempela nje ukuthi ngabe kwenzakaleni? Empeleni nami angazi. Kodwa engikukhumbulayo ukuthi uma nobaba babebefuna ukungiyisa kwenye indawo nje. Hayibo. Abazali bakho yini ngempela lowo wenziwe kubona? Angazi ngempela. Ayikho nami into engingayenza kubona. Engikwaziyo ukuthi babekhuluma ngokuthi bafuna umcebo kanye nemali futhi. Oh. Okusho ukuthi uchaza ukuthi abazali bakho babefuna ukuthwala ngawe. Ngicabanga kanjalo, nami angazi. Eyi, yazi inzima-ke le ndaba ongitshela yona. Yazi mina ngenkathi ngikufica nje lapha ehlathini, ngaze ngacabanga ngisho nokukuyisa kini. Hawe ma. Yazi wasiza wangibuyisela ekhaya. Babezofuna ukungibulala futhi. Manje ucabanga ukuthi senze njani ngalolu daba lolu? Eyi, angazi. Angikakacabangi lutho. Kodwa sobona ukuthi senza kanjani. Hayi, khululeka ngoba vele nje ikhona imithi bengisakulaphe ngayo. Maduzane nje uzobe usungumqemane. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga ngokungisiza. Hayi, khululeka. Ey baba, uyabona kodwa uthi nje ngaze sayisebenzanga lento yakho. Hayi nkosikazi. Kona sesiside impela isikhathi manje. Kufuze ngabe phela isikhona imali yethu ezandleni zethu. Ey baba. Lo muntu nje ngaze uthi wayedlala ngathi. Hayi kodwa imali yethu engaka nje bebesayikhiphana. Hayi nkosikazi, hlala ethembeni nkosikazi. Uyazi ukuthi yonke into inesikhathi sayo. Hayi baba. Lo muntu kodwa yena lo ekuyalele lesangoma lesi unayo kodwa yena imali nje. Habe, isiqumama, yabona baba leya unawo yonke into akayidingayo. Kuyacaca ukuthi into zakhe yena zamhambela kahle. Ayi, shuthi-ke phela nathi baba silinde, shuthi siyeza-ke nathi esethi isikhathi. Uyazi we nkosikazi, ube ngicabanga la ukuthi unganjani uma ngase siye kusona lesangoma. Siyoshola phela ukuthi kungabe kukhona yini mhlambe esingakwenzanga kahle. Ayi, khona uqinisile baba. Kuzomele nje sivuke sihambe siye kusona lesangoma lesi. Siyayidinga phela le mali. Noma inini nkosikazi, noma inini. Hayi, yezwakala. Asithembe ukuthi nizongibonga la ukuthi umsebenzi uhambe kahle. Nkosikazi, awuzuthini umakhosi? Uzithi zombonga. Sibongani makhosi? Makubongwa amakhosi futhi akubongwani-ke makhosi. Usangibona mina nonkosikazi sifika sigqoke kanje. Makhosi lento sayenza yonke makhosi kodwa akwenzekanga lutho. Nesiqiniseko sokuthi umsebenzi nawenza ngendlela. Makhosi, ubaba wayigqiba ingane yethu phambi kwami ngibuka nami ngufakazi. Wasishiya emhlabeni umntanethu sambulala thina ngezethu izandla. Makhosi vele awusho. Le nto yakho isebenza emva kwey'nsuku ey'ngaki? Kuba iy'nsuku nje ezimbili ney'ntathu. Nakhu-ke thina-ke manje-ke iy'nsuku manje ziyishumi ziyale akwenzeki lutho makhosi. Sisahlupheka nje namanje njengoba usibona nje. Hhayi, angini khona. Uthi ngishaya amathambane. Hey! Awu kodwa nengane yami uthando kuphela kwakhe. Hey! Hey! Hey, hayi. Hayi. Yabo lamathambo lawa. Angikhombisa ingane yethu isaphila. Hayi, ngeke makhosi. Anike niphindele lana igqibela khona ingane yenu. Ngeke makhosi. Aphindele khona. Yabo lamathambo lawa. Asho, asho njalo. Athi nje, Makhosi. Ingane yenu iyaphila. Mina makhosi engisola ngisho amathambo akho manje. Makhosi mina ngufakazi makhosi ngashaya lajula ipiki ngayigqiba yami ingane. Nangu unkosikazi wayekhona. Ngabona nami makhosi. Wafa umntanethu kade sambulala. Oh nisho ukuthi mina umsebenzi wami angikwazi mina. Cha makhosi asisho Nisho njalo. njalo. Anike nihambe niye khona nobheka. Hambani niyobheka. Cha nkosikazi ungcono vele siyobheka. Hambani niyobheka. Angikholwa yonke mina le nto. Hambani niyobheka. Hayi, Hamba sambe ushele nkosikazi isikhathi sakho. siyobheka. Asambe, asambe siyobheka. Uthando usaphila? Hayi asambe siyobheka nkosikazi. Kanjani? Oh. Hello Lamoda mntanami. Hawu, sawubona baba. Awu yebo nkosazana. Kuyaphileka kodwa. Awu ngiyaphila nje mntanami kakhulu. Yazi baba, Mhm. ngicabanga ukuthi sengicabangile ukuthi iyona yiphi indlela engingenza ngayo ukuze sithole uma nobaba. Hayi kanti ungakhuluma-ke nkosazana. Mina nje ukho konke okwenzayo ngizoba nawe. Ngizokuseka kukho konke okwenzayo. Khululeka. Sengicabanga ukuthi ngihambe ngiye emaphoyiseni. Lolu daba ngivele ngilubike emaphoyiseni impela nje. Emaphoyiseni? Nesiqiniseko salokho? Ngicabanga ukuthi nginesiqiniseko. Ngicabanga futhi ukuthi ngivele ngiye ku-detective ngqo. Uyena ongangisiza ngalolu daba. Manje awusho-ke, awucabangi ukuthi thina amaphoyisa awasebenzi angabe asebenzisana nalaba bantu laba? Angiboni ukuthi asebenzisana nabo abazali bami. Angiboni futhi ukuthi uma nobaba bangaba nawo connection wamaphoyisa. Hhayi, uma usho njalo-ke mntanami, njengoba bengishilo nje ukuthi ngizokuseka kukho konke okwenzayo, hhayi ngizoba nawe. Ngicela nje ukuthi njengamanje phuthume kubo, bangaze futhi laba bantu laba babuye bazofisa ukukubulala futhi. Angaze ngayithanda impela leyo nto. Ngiyabonga kakhulu baba. Ngiyabonga ukuthi ungiseke nokuthi ungisize. Hhayi kanti khululeka nkosazana, ngizokunakekela nje uze ube right. Yebo. Angikholwa ke mina le. Kodwa Jesu into enjani-ke le? Le nkosikazi lo muntu sa samfaka phansi la nkosikazi saye sagqinka. Ukhishwe ubani manje lana lo muntu? Mhlambe uyaphila. Ukhomba ukuthi uyaphila nkosikazi nanga Hawu akekho kodwa. la simboni. Lalela-ke nkosikazi. Uyabona-ke manje nkosikazi-ke sesisenkingeni-ke manje. Makuwukuthi ngampela ngampela uthando uyaphila. Sizoyithini kodwa le nto? Mangena. Sawubona mfethu. Yebo ntombazane. Yebo kunjani? Yebo. I hope kuyaphileka detective. Ngiya ngiyaphila. Kunjani? Ngiyakufana, ngiyakufana. Ngizama nje ungathini. Eh detective. Nginenkinga la. Khuluma ntombazane. Detective, ngize nabazali bami. Abazali, ntombazane. Umphuthu umsele. Abazali bami bazame ukungibulala. Ukubulala. Awusho ke bana. Kumzi. Woza nalo daba lonke nje ngidlale lonke. Yebo. Abazali bami bazame ukungibulala ngenxa yokuthi bafuna ukuceba. Hhayi ke lolu daba lolu ngilithatha phezulu impela-ke mana awulubeke nje ngokusobala mhlawumbe awunalo ulwazi lokuthi mhlawumbe babekwenziswa yini lokho ufuna ukuceba bekwenza kubani. Engingakusho ukuthi bekuyima beqala befuna imali. Ngicabanga ukuthi mhlampe kukhona isangoma thizeni mhlampe abakhulume naso mayelana nalolu daba. Mhlawumbe kwadingeka ukuba kubulawe mina ukuze bezokwazi ukuthi bethole umcebo lo abawudingayo. Ngakho-ke bazamile khona ukungibulala bayitshela ukuthi ngifile. Base bengigqiba endaweni engingayazi. Babengigqiba khona kwaba khona ubhuti thizeni wangisiza wangikhipha lapho nakhona uyayifunela imithi le ehlathini. Wangisiza wahlala nami ngaze nga-recover ngaze ngaba right. Njengoba manje sengikwazile ukuthi ngithathe iy'nyathelo zokuthi ngize emaphoyiseni. Ntombazane udaba lwakho ngiyalizwa impela lubucayi, lubucayi ngenye indlela. Kuzomele sikuthathele iy'nyathelo ey'phezulu kakhulu-ke from now on. Ngizocela ukuthi senze kanje. Wena uma ungakwazi ukuthi usikhombise abazali bakho, uma ungakwazi usikhombise abazali bakho sibathole, mhlawumbe singafika kuyena ungqongqovutho, ungqongqovu yalolu daba lolu. Yabo, ngifuna mina uvuthondaba lawo le nto le ukuthi kahle kahle isukaphi. Yabo, ngobani ngiyezwa ukuthi kahle kahle indaba lana inenhlupheko yabazali bakho yabo. Manje ngifuna ukubona ke lo muntu lona okuyena yini owenza lezinto othwalisayo. Eyi nami angimazi kodwa mengase nje sithola abazali bami sibabambe abazali bami ngicabanga ukuthi ibona abangakwazi ukuthi basikhombise khona ngqo kalo muntu lo obese uzobenzisa le nto leyo. Oh ya. Usakwazi wena kubazali bakho ntombazane? Yebo ngiyakwazi. Oh, okay. Sacela ukuthi siphume manje ngizofuna ngifuna udetective omunye sihambe manje siye khona manje. Yebo. Ungaphuma ngizokulandela manje. Yebo. Yebo. Yabona nje baba, isimo sibi ngampela manje la ekhaya. And kuko konke okwenzakalayo mina ngifuna wazi ukuthi mina ngiblame wena. Hey. Makathando. Ikuphi kanti wena obufuna ngikwenze? Eh? Uyabona ukuthi izinto mina azingihambeli kahle. Ngifaka ama CV ngehla ngenyuka zonke izinsuku. Akulungi lutho awukho umsebenzi. Mina bengithi ngiyazama mina ngizama iplan elula ezosikhipha wonke lamanyala lawo. Kodwa ngokuthi sibulala ingane yethu. Ngengane yethu baba, unamhlanje nje asazi nanokuthi iphi. Ilala idleni. Nginesho nje futhi ukuthi uNothando akusoze nje asixolele impilo yakhe yonke, useyohlezi esizonda. Uyazi mina ngiyazibuza ukuthi leya nto yenzeka kanjani. Uphile kanjani la muntu ngoba phela ipiki ngashaya ngajula and wabona ukuthi umgodi ngaze ngawugqinqa phambi kwakho makaThando. Hayi baba, Yenzeke kanjani yonke lento? Akusasizi konke manje lokhu ngoba la khona uyaphila and uyazi ukuthi mina nawe sazama ukumbulala ngenxa yani baba emali esheshayo kanti ube sahlala nje sayihluphekela ngabe asikho la namhlanje. Kodwa ke kuzomele sithole iqhinga lokubuyisana nendodakazi yethu. Ngale kwalokho, ey angazi. Wena uma ucabanga baba uyophinda afone yena uzohlala la ekhaya aphinde nje asithembe thina njengabazali bakhe. Hawu. Hawu. Nothando. Anisenalo ilungelo lokukhuluma. Asinaso isikhathi sihleli la. Sesilaze lonke udaba sesifuna ukuzwa nesayidi lenu. Udaba lani? Hayi alikho isayidi lethu uyaphila kodwa mntanami. Olwani udaba enikhuluma ngalo? Hawu. Mntanami, usanesibindi sokungibiza ngomntanakho. Ngiyathanda ukahle phela mntanami. Kahle kahle nabazali abanjani vele nina nobabili? Thando, wasifikela nabantu la emzini ukuthi ungasitshela ngoba wona lapho. Kade sasikubheka singakutholi. Ningangibuza leyo nto. Nina nakwazi ukuthi nifuna ukungibulala ngenxa yokuthi nifuna ukuceba, ngenxa yokuthi nifuna imali. Nabazali abanjani vele nini? Detective Ngcobo. Hamba no Detective Xulu. Sacela ukunithatha-ke manje. Okwamanje asinalo ilungelo losinibambe ngozankosi asinabufakazi obugcwele kodwa-ke nayo ingane yasho sacala isikhombisa okuwuyena yena umuntu onisebenza naye onenzisa yonke le migila mkhuba eniyenzayo. Thando, amaphoyisa emzini wami. Uyabona uma ukuthi lezi nsolo lezi osifakazo la kumina nonkosikazi azikho. Uma ngibuya la ngifuna uthuthe yonke imithwalo yakho ungiphumela kulo muzi. Owami lo muzi lo. Ngamane kube njalo baba. Vele akuselona ikhaya leli. Ngiyasonga mfowethu. Sacela ukuthi sihambe ngingaze kubambe ngezami izandla. Hayi. Ngibambe. Hambe. Awu. Singayixoxa kodwa lento. Sami. Hawu kodwa lenza ngampela lento. La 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 la. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Na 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 na. Hayi khona khona. Hayi khona la. La la. Ikhona ke aningena. Ikhona ke. Uyena lo baphoyisa. Oh, manini, thula. Mama. Usuboshiwe ngecala lokwenza ukukhohlakala okubandakala nezigebengu ezimbili. Nelungelo lokuthi uthule. Konke oyokusho siyokusebenzisa enkantolo njengobufakazi. Hey angazi lutho. Usuboshiwe ke mama ngokubandakanyela ecaleni lokufuna ukubulala ingane. Nokubulala ingane. Sebenzisana nezigebengu wena. Kangenza umsebenzi wami mina ngazi lutho. Hamba napha, hamba napha. Ngiyangazi ukuthi kuba ngumshaya Ungabaleki. umshaya number 1 mina ngishaya ngezulu.